Le chemist eduze nawe neniqhuquzele kanjani ukuthi isebenza kanjani? Ngaphandle kokuthi izonciphisa olayini ezibhedlela. Mangabe ukuthi usubone udokotela wakubona nyanga zonke wasebonza no ayi usu right usungayidla imithi yakho inyanga ezu6 ngaphandle kokuthi ngikubone. Uyakwazi ukungena kulolu hlelo. Uzongena kulona lumnandi ngoba awusadingi ukuza esibhedlela. Line indlela ezintathu yes bakhona olayini abasheshayo babizwa ama fast queues esibhedlela or ama adherence club la nizoba igroup yenu bese kuba khona le ezokusondezela. Ngithi abantu abaningi uthola ukuthi uzogcina default engayithatha imithi ngoba uthi ngiphuma late emsebenzini kusuke sekuvaliwe or ama weekend or angisebenzi eduze nasekhaya ngisebenza kude. Kodwa ke lolu hlelo lokuvumela ukuthi ukwazi ukuthi uregister kulona imithi uyithathe la useduze nakhona. Kunezikhungo eziningi ezikhona eSouth Africa. Ungathi uwala isibhedlela sakho sila eKZN kodwa imithi yakho uyilande kude kwenye indawo la uzokwazi ukuthi ufinyelele khona maduze. Lo mnandi futhi ngoba asikuniki inyanga eyodwa, singakunika zibe ngaphezulu zibe u2 zibe u3.